wathi angithi usibonile usigcinile nabantwana egameni likaJesu. Job chapter 42 verse 5. Job chapter 42 verse 5. Ngakuzwile ngawe ngokuzwa kwezindlebe, kepha manje iso lami liyakubona. Ngangizwile ngokuzwa kwezindlebe, kepha manje iso lami. Amen. Ipurpose yokuba uzwe naye ukuthi ugcine umbonile. Uma ukuzwa ungakholele kumbonile. Awusho ukuthi awuzwanga. Uyezwa. Bese uyabonga. Amen. Uyezwa bese uyambona. John chapter 4 ubezothi wena yini Messiah. Lo esezwa hayi ebese umlayezo walo sisi ungabusasho ukuthi ngizwile. Abesethi ukhona usemthonjeni. Messiah. Uzani. Umsebenzi omkhulu ukubiza abantu eboneni. Jesus. Umsebenzi omkhulu ukubiza abantu eboneni. Noma singaxoxa ngaye kodwa bengamboni. Amen. Noma singaxoxa ngaye sibe eloquent. Kodwa makungabaholeli ekutheni bambone. We've not communicated. Jesus. Amen. Ngoba inhloso enkulu yokuma kwethu la akubona ukuzinweba kodwa ukuba abantu bambone. Uthi uJobe ngangizwile ngokuzwa kwezindlebe, kepha manje iso lami liyabona. Amen. It should be the desire of every Christian to see him. Makhuluma ngokuthi to see him. Akushiwo ukuthi ihlo lakho lizohlangana nelakhe. Kodwa lisho to encounter him. To have an experience of him. Hallelujah. To have an experience. Peter, Acts. Lapha lithi izinkosi emvume esumi sisishosha. Babanjwa. Bavalelwa. Bashawa. Mase bebizwa indaba yabo bathi basemagonyeni uma sibabulala abantu bazokwazi ukuthi sibabolele leAmerica. Labo ngcono sibashaya sibadedele kodwa sibayale. Sibakhuze ngalento. Sibayale. Ningaqhubeka nokushumayela. Kodwa ningalifaki leli. Bezwa ukuthi isitshosha sasukuma bethi asinalutho asinakudla baphatha leli gama cross isishosha basiphakame. So entshumayeleni yomshumayela ngingamfaka uThixo
Nimfake noJehova. Right. Kodwa ningalifaki leli gama likaJesu. Yeah. Hallelujah. Amen. Bathi-ke laba besiphendulela ngeke thina sivumelane nani Yeah. nalokho esikubonile nesikuzwile. Jesus. Amen. uJohn uma ebhala chapter 1 uthi sayibona inkazimulo yakhe. Jesus. Ukukhuluma okuningi makungadala abantu babone. Abantu, they must come to the experience of encountering. Ukuze bathi asisezwa ngane. Yabona labantu basesabala beSamaria. Manje bathi sifazana. Yeah. Siyakhansela sikuzwile. Kodwa sesizibonela. Ngoba ngeke uhambe ngento oyizwile. Isikhathi eside. Hallelujah. Yingakho ekukholweni kwakho ngeke uhambe ibanga elide uma uzwile uyikholo elizwile. Kunjalo. Fanele ube yikholo le-encounter. Yeah. I've encountered the Lord. Amen. uJacob kuthiwa wawelisa konke. Kwase kubambana naye umuntu. Lithi umuntu. Yeah. Ngoba wayembambe inyama nenyama. Wabambana naye umuntu. Lo muntu uzichaza mase qanjwe igama kuthiwa Peniel. Sekuthiwa le ndawo igama layo Peniel. Right. Ngoba la ubambane nabantu, hayi nomuntu oyedwa. Right. Kulo muntu bekukhona abantu. Wabambana noNkulunkulu. Kanti njengoba nje ubamba nje kanti uNkulunkulu. Encounter. Uma suka la eyobheka umfowabo obobesaba ngenxa yokubanjwa nje isibuso saba. Usenesibindi ngoba i-encounter. Jesus. Encounter. The challenge is to lead people theoretically. Yeah. Babe nabantu abajwayele ulwazi kodwa bangayi encounter. It's encounter okuyona ekukhuza sekuphunyukile. Hallelujah. Engasekho zosho. Hey, Nkosi yami kunjalo. Indoda lohlala ibuyiswa ngentshumayelo. Yayingadlali ama-CD, yayingadlali ama-tape. No. Yayingaphethe memory stick. Kodwa yakho nguli-encounter. Hallelujah. Uthi uJobe ngizwile. Ngawo ngizwa ngokuzwa kwezinto. Kepha manje isolana. Amen. Yabona. Abantu, they must come to the encounter. Nayi i-gist yendaba yami engifuna ukuba ngidrope bese ngisuka. 1 Thessalonians chapter 5 verses 15 to 18. Ngisuka la. Qaphelani ukuba kungabikho ophindisela omunye okubi ngokubi. Kepha jongani njalo ukwenza okuhle. Okusho lapho kugcwele abantu abenza izinto ezimbi kwabanye. Alright. Angiphinde ngisho. Okusho kwakucommon ukuthi abantu bakwenze kabi. So kwase kubonakala ukuthi abantu bebenzwe kabi nabo bafuna ukwenza kabi. Oh yeah. Mayivela la uqala ukuphuza yona. Uthi mawenzwe kabi. Mama sebenza kabi. Amen. Isono somuntu asingakwenziwa isono esikhulu naleso. Ayifune koba afune. Qaphelani ukuba kungabikho. Qaphelele. Yinto efuna ukwenziwa njalo. Kusho ukuthi into enyonyoba. Into enyonyoba ingakunyonyobela. So ifuna ukuyiqaphela. Amen. Uqaphelani. Ungabikho ophindisela omunye okubi ngokubi. Yeah, abantu benza bese benza. Paul is mentoring the church. Akakhuluma ngaphethe. Amen.
abazalwa nje Yeah. abafuna ukwenza sondelana. Amen. Put the moya wempindisela. Ukuzwa umoya wempindisela. Bazalwana ugade umzane bazowenza lapho. Usibenzana lapho. Nomunye uyamenza nomunye uyamenza. Ukhona is mentoring this church with qaphela. Mawusubuyisela ama-emotions asuke phezulu. Nalento uthi ubuKristu ikhumbula lapho. Yeah. Amen. Ikhumbula mfa usudama ubheke. Qaphela. Abafana abanye. Nawe uphendula umfana. Ngenzana abafana. Umfana. Ambagcina ubishop. Bahlangile somfana. Nami umfana ngengidlala abanye. Pholo nje ibanga. Kuzibanda ngoba bekuzibanda kunezinto eziqedayo ibandla. Bese sibamba abantu abahlangene. Yeah. Tusho abantu abahlangana lapha. Yeah. Hallelujah. Amen. Usho abantu abahlangana lapha kulendle emhlophe. Yeah. Kulendle lutho bobula. Lapha kulendle emhlophe. Abula. Apathiba. Abantu. Ake manje uzama ukukhuza nje ukuthi asingalahlekelwa ububandla. Yeah. Noma silahlekelwa ububandla silahlekelwa nayi assignment esiyaleziwe in the territory. Hallelujah. Nizwa ngisho. Yeah. Ibandla is a witness. Jesus. Nizwa ngisho. Amen. Ibandla is a witness yobuNkulunkulu. All right. Yeah. UPaul ebhala uTimothy uthi insika nesekelo seqiniso. In other words, we are a foundation for truth. Jesus. Ngizwa noma iqiniso lingaphela phandle kodwa alipheli bandleni ngoba we are the foundation of truth. Not only the foundation, the pillar of truth. Masiyiphila kusho into okude kodwa iphila. Abanizwa kodwa sana. No udathi athi ngokwafika lapha. Uyofika la uyophepha khona. Pillar of truth. That's who we are. We are a testimony. Njengoba sina lento umfana abantu abangamfuni uNkulunkulu abafuni lento yokwakhiwa kwethu sonke. Ngoba indlu yesonto isuke ideclare i-permanence kaNkulunkulu in an area. Oh yeah. Abantu abanandaba bangasashintsha indawo siyenzile ithaveni. Right. Bangajabula kakhulu. Yeah. Into abangayifuna yinto ekhomba ubukhona bukaNkulunkulu. Noma ibandla lime limuveza uNkulunkulu noma umfuni. Abanizo. Noma umfuni akumidlula la kuthiwa isonto. Isonto lisho uNkulunkulu noma singekho thina. Kodwa lime njalo permanence. Permanence. Into enkulu futhi siyithandazele akusikona ukuba nezinto eziningi ukuba singalahlekelwa i-testimony. Jesus. Testimony. Yezwa futhi nje njalo uma sesilunge kahle soyenza kancane nje. Ngingaxoxa manje ngibona nje zoyenza leyo nto. Soyenza lento siyenze kuze kufike isikhathi la khona abantu baphile behamba ngomgaqo. Babedlule endlini yesonto. Bekhona izinto eziwayo. Ngoba liyi-testimony yokukhona. Let it is bigger than us. Let it is bigger than the four walls. Let it must affect the territory. It must affect the environment. Amen. The environment. The atmosphere. Hallelujah.
Now zikhona ukuthi izinto esidala ibandla liphuceke ububandla. Okay. Ugcine kuyisocial. Yabona? Amen. Ugcine kuyisocial gathering. Amen. People just come and park their cars and come and sing a little bit. Ufika abalokhwenti bazokhuluma kancane, bakhuluma kancane. Kodwa nofikile there is no change. Hallelujah. La kwi-atmosphere kuzwakala ukuthi nawe behlangene kodwa azange uNkulunkulu abekhona. Into yethu we are a testimony. Jesus. Uthi uPaul eluleka uthi kwababhubha usimphunga lokufa. Fanele umuntu aqaswe ukubona angizwe ngisho. Yebo khona lo aqaswe ukubona sebabukana kanje ungena la ubhidlisa. Babuye bazomana bathi hawu sasajabula yasuka lendlu ngoba lendlu khona abantu bajajayo. Which means that angafiki khona. Unjalo. Ukhona uNkulunkulu wasezulwini. Yeah. Testimony. Jesus. Now, Paul is mentioning this Nazarene because it's even no more said. Yeah. Hallelujah. What news what was about? Yeah. I'm getting ready. Amen. Afuna ukwenza kanini. Hallelujah. Thina angithi abazalwane bazokwenza into. Ube ngathi yenza uNkulunkulu. Bathi thina lehlavu yeso. uNkulunkulu. Kodwa bajike bangaphinde uliso kaNkulunkulu. Babe yiso okuyilo. Thina lehlavu yeso. Bathatha ibhamu zabo bathi inhlamvu yeso. Bathi inhlamvu yeso ukuthi iso livikela umnikazi wayo. Leyiso elivikela. Jesus. Paul Qaphelani ukuba kungabikho ophindisela omunye okubi ngokubi. Yabona. Angikhona nje uphindisela okubi ngokubi. Paul. Uyabhala. Uthi iyanyonyo. Uyithulisile. Futhi mawenza ubongo. Yeah. Kodwa uhamba uthenga inembe ezongcolile. Yeah. Yabona uthi umkhonzo kunembe ezongcolile. Yeah. Uthi umkhonzo labo kanje abeka sekuthini. Yeah. Lonto le. Ngithinde. Upolo khosana. Ufunda khona. Qaphelani ukuba kungabikho ophindisela omunye okubi ngokubi. Yeah. Kepha jongani njalo ukwenza okuhle omunye komunye. Yeah. Nakubo bonke. Yeah. Cool. Thokozani njalo. Yeah. Khulekani ningaphezi. Yeah. Ukho konke bongani. Mana naye ngaya. Ukho Konke yenza njani? bongani. Ngicela ukuyeka yonke le ngokhuluma la. Ngicela ukukhuluma ngale nje. Ukho konke yenza njani? Ukho Konke. asonto sithi Konke. answer in all Okay. things. In all things. Amen. Bongani. Hallelujah. Konke awukuthi wenziwe kabi uthola isizathu sokubonga. Hey, Nkosi yami. Ithi wenziwe kabi uthola isizathu Sokubonga. uyanayo ngale nto uthola isizathu sokubonga. Yeah.
Amen. Amen. Yeah. The verse is not meant to condone abantu abenza kabi. Kunjalo. Kodwa yenzelwa ukuthi wena wenziwe kabi. Yazi platform afana kume kuyo. Sekwenziwe kabi. Sekwenziwe kabi. Ngoba njalo umhlaba ugcwele abantu abalimele. I'm not sure angazi amanye amazwi. Ngiyakhuluma ngale mhlaba phela. Futhi ngiyakhuluma ngale province engihlala kuyona. Futhi ngiyakhuluma ngalondengeze engihlala kuyona. I've never seen abantu aba-angry ngale ndlela. The community is made up of angry people. Angry. Abanye rightfully so. Okay. Ngoba khona babenze kodwa le energy igcwele umkhathi wabantu who are angry ukehlelwe yinto uthi umuntu ubhalansa i-anger nento ehlile uyibona it does not incane lento eyenzekile ukusengadinwa kangaka ukuthi ungashayiswa kabi omunye umuntu emgaqweni wesikhibi bambulala umuntu nje utabona ushayela lento ayikho ngokushayiswa ngoba when you balance umuntu osefile nemoto engashayiswanga anizwa kodwa zayo nemoto enjani ukuthi ishayiswe sekufuna umuntu angry people are angry. And I don't want to downplay the anger. Abanye rightfully so. But look at the atmosphere here. Jesus. And abantu aba-actor badlule in proportion. When you look at what has happened and what he has done. Uthi uzibeke esikalini uthi hayi no mfethu bengafanele uzufike lapho abesithi yena uzaphela thina mfethu aqali manje uyabona akuyona into then was a trigger i-trigger le ivele ifike umuntu ogcwele we angry and the latest abanye as we are angry njengoba ngisho it is granted kodwa mosubuka into emqasule nemphathe kabi lento kufanele beyisizathu sokumbonga uNkulunkulu Hallelujah. Abizwa kodwa basabana lento kufanele beyisizathu sokwenza we actually lento bawibo befanele besiyenzekile usuthi ngiyabonga Hallelujah. lento bekufanele ibe i-trigger yokubonga kodwa kuwe i-trigger kepha kukho konke bongani yezwa kukho yenza njani now lalela kukhona into ekuthiwa i-thanksgiving Right? yezwa this is what people do. Ukubonga njani kunama-levels. Kukhona umuntu ofika kuyena uthi njani naye idaya ngiyakupha. Abonge njani i-attention noma i-focus kanjani yokubonga. It's not the one that is giving. Right? It's what he has received. Jesus. Okay, all right. Kodwa abantu abangakwazi ukubonga bengazazi bathola. Akwethu ngiyakhuluma nje. Kodwa abantu abangakwazi ukubonga bengazange benze. Uma engatholanga ukuthi isiphi isizathu sokubonga. Ngoba kuyena ukubonga usponsorishwa ukuthi uthole. Nezinga lokubonga kwakhe, linceketheni we-appreciate kangakanani. Not umuntu omnikile. Not umuntu omnikile kodwa i-gift. I-gift. Hallelujah. Amen. Abazane
benza into lapha kanti umama wayekhumbula ebandleni emlazi benza into bathi bethatha isiqhoko. Bethatha isiqhoko bafake amagama abazalwane bese kuthatha. Lo muntu umthathile hamba umthengela present. Ebese lama gift ngalolu suku sekukhishwa lama gifts esihlangene sonke kuphekiwe kumnandi kunje na sesihlahla esikhulu sikaphe isimusi sekuyasukunya kuyanikezwa. Banikezana nami khona ngimtholile ngathenga igift nami ngamnika kanti khona uthole mina wathenga igift naye ngayinikwa naye. Amen. La ebandleni khona ndiyacela eyayikhona ila uyacela kanti naye khona ngimtholile yamthengela kanti khona utholeyo angitholanga uthola yini kanti wena mina ngizothola umuntu. Hayi siyanikana thina. Lo ya othola wacela uvula umjikelo lama classes ngaqhwe lawo ngo6. La nawe afana. Tshela mawele. Owaletha. Right. Uma se angazi ukuthi oshama semthethe angazi bathavulelwana ngoba fanele uyivule ekhaya ukuze nephoxela ekhaya lapho bavula khona lento dacela yathi vule khona lamawele yathi ngenzeni ngalento basuka isidumbu yathi mina ngimtholile ngimthengela ipresent enkulu ukuthi ngathola amaklasi awusini afana la amaklasi ngathi anenkulu. Indlela ayedinwe ngayo kwangena unkosikazi wakhe naye inkosi wadinwa kanye ngocela. I ended up taking my own gift. Kanti bacela thatha le leva lamaklasi ngabathatha amaklasi. In other words, lento mawuyibheka it's got nothing to do with the relationships. It's got to do with the gifts. Ngoba ukubi nento nama relationships. Right. It doesn't matter. Ukuthi gift ingakanani. Ubuka umuntu uyegift. Kodwa le ngiyasusa umsini mayivala ngathi ngaphinde ngenze khona. Angizolo ngahlela ama gift amahlanu. Uzamunikeza abantu. Ngoba ilevel yokubonga wayibonga ngenxa yento ayithole. This is a very low level of thanksgiving. Hallelujah. Very low level. In actual fact, I want to say to you, it is the basic level. Yeah. Lapho ingane uyifundise kakhulu iningi ayithi ngiyabonga. Angithi uthi ngiyabonga. Njoba umuntu uyabonga isho ngoba khona into eyinikeze ayikwazi ukubonga ingane kwangalutho. It's what we are told emakhaya. That's what we are taught. Ukuthi ubonga ngoba khona into basic. Hallelujah. But another level yokubonga. It's when babuchani udlula kule basic. Right. Ufika la khona une thankful heart. Hallelujah. Thankful heart, it's when ukubonga ingxenye yakho. Jesus. Hallelujah. It's no more about what you've received. Okay. Ukuzwa usuke ukubonga manje ukuthi unfortunately ukwenza into ebuhlungu. I'm sorry. Right. Wenza into ebuhlungu uNkulunkulu yokuthi most yabantu kufanele sibabonge. Sikhumbula ukubabonga sebefika. Have you ever seen or realize that the importance of having your money in a circle? Yeah. So God attach it again. Here you get down, abantu bagcine beyothandazela mathu.
Yini nabantu benza amadili namagama abantu abafa. Hayi ngikhumbula umama. Leli dili lizodliwa. Umama ongenzeli utho manje. Yini ngoba nje bengasekho ikhana ubona ukuthi wayengabalekile ngoba ekuncelisa. Jesus. Wayebaleke ngenxa ye relationship. Hallelujah. Ayifulati. This is where abantshantshali le verse la ikhona khona. Amen. Amen. Ethi kuko konke. Find reasons to thank God. Lento noma yimbi ayiboniyezwa. Noma lentisha. Kodwa kuyona khona izathobo. Lo muntu uthe uyokuthola umsebenzi. Wahamba nawe emhlangana. Laba la emhlangana khona wahamba nawe uyokufaka. Kanti la iyakhona uzofike akunukubeze. Akunukubeze ebese somehow not ngenxa yobuhle bakhe. Ngoba kuyakhomba ukuthi umuntu omubi. Awalizwa ukuthi umuntu njalo. Umuntu omubi. Kodwa somehow ukunukubeze wayesedebe. Jesus. Wakodwa wayekhaya. Kanti khona abanukubezwe babulawa. Awushuthe noma uphuma la awusakhalela ukunukubezwa. Noma uyiziphenye ukuthi ngiyabonga baba. Ngibonga ukuthi lesimo. Ngoba indlela ngakubulali angoba bewubuke kuhle. Kodwa ngoba khona bekhona. Obe namandla okuhlula into inhliziyo yale ntombi ukuthi ngibulali. Lento nokimbi. Kodwa khona izathu zokubonga. Hallelujah. How anizwa baba? Hallelujah. What is that? Sobonga. Kule. Le. What is that sobonga? What is that sobonga? And mawusohleli phansi. Uzibuze. Awungezwa zami? Ukuthi kwenziwe yini? Kwangenzeka ukuthi worse than this. Jesus. Usuvemjila usuke kwi-platform yababalisayo. Hallelujah. Ubuyele kule. Uthi kuko konke. Hallelujah. Bongani. Jesus. Siyabonga baba. Hallelujah. Awukuzwa Thank you, Jesus. siyabonga. Na kulento yimbi yonke kodwa kukhona nje. Khona izathu. Khona into nje la ufanele ngabe uyabonga ngayo. Kanti khona into nje ngabe ubonga. Uthi Nkosi noma kunje kodwa mambeka la. Kinezathu zokubonga. Uyazi ukuthi khona if you live long in life kuyodala ukuthi abantu abakuhlukumeza ukukhula. Uthi mawusukhulile usumdala ubahambe. Amen. Uyobapha izipho. Jesus. Ungabusabani ukuhlukunyezwa. Nkosi yami. Uthi ngibonga igabelo. Hallelujah. Owabanalo empilweni. Ngoba ngaba ukhona ukuba ngizame kwenzeke lokho. Jesus. Khona abantu abasinikele uNkulunkulu ngenxa yezinhlupho. Kuthe kushunela ukuthiwa nangu uJesu othanda bonke abantu. Obathanda ngeqiniso. Kanti ulimele othandwe. Hallelujah. Wabona ukuthi angisinikele Jesu. Wayinikela Jesu ngenxa yesimo. Uma sefikile Jesu experience lutho bese ethi ukuba bangihlupha laba. Kwangilungele. Nkosi yami. Ukuba ngihlushwe. Jesus. Ukuze ngazi izimiso. Belengeke bafike khona. Hallelujah. Singeke. Nkosi yami. Hallelujah. Hallelujah. Now, in other words, kufanele kufike isikhathi in your life la khona obonga ungabongeli izinto. Jesus. Hallelujah. Amen. Njengoba uDisemba nje.
uyothenga embangeni ukudla nje okuningi. Yeah. Guess what? Amen. Ukudla nje ukudla. Okuningi. Okuningi. Ake uyeke lento yakho. Yempindiselo. Amen. Abangena zaba. No. Uyela khona. Uthi isikhathi lesempilweni yami. Kuba nabonke ikhona into engibonga engiyibongelayo. Hallelujah. Yazi sekungaba yena nginto yena. Ukuba udlala. Yeah. Amen. Khona ingane ezikhule kanzima. Ngizwa? Amen. Kanzima. Zakhula zidonsa kanzima. Yeah. Zafunda zizifundisa ngokwenza amatoho. Zihlanganisa lapha. Abanye baze badayisa ngabo. Ukuze bekhona into abayitholayo. Jesus. Kanti uNkulunkulu ubona uyowakha inhliziyo. Nkosiyami. Ethi not omunye suffer in my presence. Jesus. Umuntu nenhliziyo yengane. Kanti ngoba la ivela khona. Wabona ukusafarisha kwengane. Yebo Nkosi. Jesus. Njalo befika ufika kuza nje are you okay? Ngoba ufuna uku-addressa into yena engazange addresse umuntu yena. Ungavumi ukulimala kwakho kube yithuna lakho. Kodwa from leyo thuna vusa abaningi usebenzisa leyo thuna. Jesus. Uvike ukuthi abanye abangayikhona. Hallelujah. Kuyasho ukuthi Amen. ngicela ngale. Life has taught me ukuthi ukuthula kaNkulunkulu is louder than ukukhuluma kwakhe. Okay. Ayikunjani. The only thing that you must have an ear yokumuzwa uthule. Abizwa kodwa yokumuzwa ithule ngesimo sakho. Abizwa kodwa basala. Akathule ngesimo sakho sibhekene nawe. Yeah. Uthi uyathandaza ebusuku fast remain the same. Yeah. Kodwa still athethula ukwazimuza uyakhuluma. Yeah. And mekhuluma alethi contentment. Yokuthi lesimo noma sinje sengiyiredi. Ukusithwala sinje. uNkulunkulu ethule. Jesus. Hey, Nkosiyami. Abantu bethi God speaks bamfuna mayela. Kanti ukakhulume ngokuthula. Jesus. Hey. Khuluma ngokuthula. Uthi baba phela ngini. Kanti umbiza nekadabe. Oyi Nkosiyami ukhona. Ukuthi uthule nje. Hey, Nkosiyami. Awungezwa abazali. Kanti njani? Akuthule nesimo kanjani? Nkosiyami. Phela ukuthi Nkosi yami ayikathule nje. Ngizwa zaphela. Ukuthula kaNkulunkulu isilawu kade ukukhuluma kwakhe. Yeah. Fanele ufunde umuzwa namhlanje ethule. Jesus. Hey, Nkosiyami. Ethule. uNkulunkulu uyakwazi ukuthula kanti ufundisa wena ukuthula. Yeah. Hey, Standards. yeah. uNkulunkulu uyakwazi ukuthula kanti ufundisa ukwenza ukuthula. Ngoba lesimo nomsimo Yeah. abesethula ngaso. Yeah. Kanti ufundisa wena Ukuthula Nkosi. ukuthi uma udlule ey'mweni thula. Hey, Nkosiyami. Ukhulume ngaso uze nawe penny voice uthule. Wabathulwana engathuli. Nkosi. Kuthiwa kwakubonakala indlela. Ukuthi usakhuluma kodwa engasaphumi voice. uNkulunkulu akaphenduli kusaphumela voice. Yeah. Ulwindi ukuthi ithule esimoyeni. Yeah. Nkosi. Ukuthula kaNkulunkulu is louder than ukukhuluma kwakhe. Don't expect God to speak always. Yiyo lento esidukisile saduliswa ngamaprofeti bamanga.
ngoba bafuna bazothi ushilo ngoba vele ulindele Yeah. awumlindele mhla yi-2 Hayi Nkosi yami. uNkulunkulu wathola umlilo baso sizofaka nini Yeah. ngiyathandaza enganesimvula enganesimvula Yeah. Today. sibaso sithathu somlilo sesiphindo ngasikhombisa okuzubanga nje uphela phakathi futhi athule uma ufika phakathi ufika uthule ngoba kube ethule nje ngoba uma ngazokuthi yini waqalaza kangaka awulindele imphakathi kulesi Hallelujah. Hey, boss. Hey, Nkosi yami. Sasimo bhekele kodwa uzofika usethulela kakhulu ayithule iconnection wake wathula for 400 years u-Israyeli esemgqilazwe 400 years wathula abaseGibhithe basebesho ukuthi labantu siyazothula kunamandla kodwa wathula kangaka all I'm saying funda umuzwa noma ngeke athi ethule wena ukhuluma ukwazi umuzwa Hey, Nkosi yami. ukuze umuzwa ethuleni kwakhe fanele uthule Hey, Jesus. ngama uthule ukwazi ukuzwa the loudness yokuthula kwakhe isishilo nje losiyathi umbako Elizabeth uzawukhulela yabuza imibuzo ngoba nathi le mbuzo izokhansela le wasitwa ngekuphinde uNkulunkulu izele ngiyathandaza egameni likaJesu lapho behlase ukuthula izizalo ngoba izinto eziningi usabotha ngokukhuluma you speak negatively over your own life, negatively over your own situations. Uyabona ukuthi ukhipha izisu zomoya yathula le ndoda yathula yaze yafika iMereka yafika iMereka wathola bani igama lengane yakhwela igama lengane yalisho ngokubhala ngoba kuvalwe khona
Ngiyathandaza ukukhuluma kawuvali umlomo wakho. Ikhona into enhle ulafuna ukuyizala empilweni yakho. Kodwa ikhanselwa ukuthi you are too noisy. uNkulunkulu makakufundise ukuthula ukuze naye umuzwe ekuthuleni kwakhe. Siyabonga, siyabonga. Egameni likaJesu. Amen. Wathi angithi usibonile usigcinile Ebeneza siyabonga. Angiyazi kahle le ngoma kodwa anele ngike ngizwe kuthiwa usibonile See